Namhlanje uzoba elayisha kokuqala uViewans ebhakini lakhe. For the first time siseBuild It njengamanje Carnival Mall eBuild It ngaseMacro. Sizolayisha la. Uthunyiwe kumfana kwakhiwa umuzi wakubo, kwakhiwa isitolo se-4x4 sakubo. Akakwazi ke njengomfana wekhaya ezelwe ingane athule ahlale agoqe izandla athi hayi yena akakwazi ukulayisha, hey yena akarabharayizanga, hey abale wonke ama-excuse lawa ongawacabanga, hey yena uphethwe yi-flu, hey kufanele kuze kusukume ubaba wakhe, kusukume umama wakhe ezolayisha ekhona yena. Sisebhilidi njengamanje bafowethu, sihamba no-V1 sizolayisha nasi kuthiwa ke i-skating mabesho siyakhona lapha. Ayi bafana, ekhaya elikhulu, eklinikhi enkulu khona laphayana enugwaja 4x4 accessories bafowethu, ekhaya lakhe umfana alakhe lo yize phela uthi umuntu uma esezele seney'ngane senendodana fanele lakhe umuzi, wona muzi wakubo-ke lo umfana, bangabe umndeni nje kuphela ungabe bikho umuzi. Ayi bafana bakithi, inhle lento mani. Ayi ayi angikhona ukuthi ngizolayisha kuyona mani. Ayi kudlala ukukhuthala kodwa lokho mfana mani. Ayi Phiwanzi abathi umbona kanye, okwesibili uyamthanda, okwesibili okwesithathu uyatrader ini. Ayi bafana bakithi, ah Phiwanzi, ayi alinyakazisa izwe mfana kithi. Ayi kodwa uzalwa inso indoda, uzalwa insizwa mfana. Ayi kufanele, kufanele bathi ukuhamba lifuza imbiza. Ayi ayi basuke bengadlali uma besho njalo, kunjalo nje bafowethu. Sila njengamanje kulight ke lokho, hayi lokho akukhona akusini nje kakhulu, hayi into encane nje le. Uv1 nje izobe layithi nje ayithi 1 2 3 bayifake bafethu. Sebuild njengamanje, ubuild it lona omkhulu la omakhelwane wethu la seduzane nje nase complexini le esikuyona laphayana e Carnival Junction Business Park ngasemakho. Kunjalo nje bafowethu. Ayi bafana bakithi, bafana bomlungu, bafana bababa, hawu ayiwazala nogwaja mfana. Ayi ayibona uma kuthiwa ukuzala ukuzelula, ayi usuke wenze njena man, ayi usuke wenze nje. Hey kokonje sesibuyile. Hoy uzoslide lo mnyango. Uyaslide. Hey ngokwane. Manje nkonkwane labantu abawu-1.2 million abazobe bekubukile la, uzokhona ukubafakela iminyango bonke namasilingi? Yeah. Bonke labantu? Bonke, akunamuntu ozoshiya. Ngokwane uthini manje? Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Uzobafakela bonke phela labantu ababuka le moto ngokwane ba 1.2 million. Ufuna bona ke. Eh? Ufuna bona. Okay. Ufuna bona. Bafowethu uNkokwane uthi hayi. Ustickerman phela uzakhala, ustickerman athi ngeke ba eish bukani lento man, awu nangu baba. Nasi isithombe sedlozi nje. Ayi lungile madoda. Lungile bafowethu. Lungile bafowethu.